Ufuseko umthandeni unawo ufuseko kodwa uhamba nesonto phakathi. Umehluko kulapho. Into ebalulekile ukuthi kodwa umfana onesifiso esihle sokuya phambili ngempilo. Futhi inhlanhla nayo asikwazi ukufihla lokho. Futhi ngake ngamcindezela umthandeni. Ngenza icala phambi kwamaskandi naphambi kwabalandeli ngamawala ami. Lokho kumele nikwazi ngoba kuyingxenye yomlando. Angikwazi ukuthi namhlanje ngikhulume ubumnene amaphutha enzeka phambilini engawakhulumi. Lamaphutha angaka ngawenza nami ngiwashweleze kini, kepha futhi ngiphinde ngenze isiqiniseko sokuthi abanye abantu ngabafundi abasemandleni ey'gabeni ezahlukahlukene kumaskandi. Nami ngikhona njengomongameli wamabhinca. Umuntu ongakwazi ukulivuma iphutha angaba kanjani nomongameli wenu? Kwake kwenzeka ngamcindezela umthandeni, ngifunzwa, ngihlosile noma ngahlosile. Kodwa empilweni kuyakhulwa. Ingakho-ke nami nginawo amandla okukhuza abanye abantu. Mina anginendaba niyangithanda, aningithandi, anginendaba, kodwa ngizoshada nento eyodwa eyadalwa uNkulunkulu ezweni nomhlaba. Yadalwa zidalwa ey'phethe lelizwe nemindeni eyahlukahlukene. Iqiniso. Iqiniso-ke liyamlamulela umuntu. Libaba linjalo. Uyishwake abantu abaningi abakwazi ukulikhuluma. Balingingiza. Oqala nje ngicela ukubongela umthandeni ngomcimbi obeyimpumelelo ngayo yonke indlela ongase uyicabanga. Izulu